verse 10. Glory to Jesus. Oh yes, Lord. Call your counsels of war, but they will be worthless. Yeah. Develop your strategies, but they will not succeed, for God is with us. Baba sibonga Yes, into Lord. ukuthi usushiye ukuthi Baba akunendaba ukuthi empilweni yethu kufika ngophumzelo. But as long as naNkulunkulu ukhona. Baba wethu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngokungasilahle. Siyabonga nangongasideli uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba wethu leli izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla. Baba libuyela umva linamandla. Baba lona soze laphelelwa ngamandla. Baba likhalphile ukwedlula inkemba ekhalphile ngothi zobili. Baba izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba izwi lakho lizowenza umsebenzi ngeke luqale lushiye phakathi kodwa lizoqala luqethe ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele. Sabazabisihlabe naseKhadeshi ngalo uNkulunkulu onamandla yePholesidari yaseLibanoni. uNkulunkulu wethu onamandla khuluma ngalo izwi lakho, khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele. Silalele silindele ukuzwa wena ukhuluma through incekazi yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Ngizokhuluma bazalwane kafishane ngesihloko esithi Jesus. this invasion will never happen, says the Lord. My God. Lokhu kuhlasela angeke kwenzeke, Yes. kusho uJehova. My God. My God. My God. Lokhu kuhlasela Yeah. noma lokhu kuhlaselwa Yes. angeke Wednesday. kwenzeke, My God. kusho uJehova. Yeah. Nawu labazalwane ngizocetha nihambe nami, angikhothi ngizoba mude. Yeah. Inkosi yakwaJuda yazama ukuhlaselwa inkosi yakwaIsrayeli neyase-Asiriya. Yeah. Bahlangana ngoJuda, Okay. kuhlangana uIsrayeli Right. nenkosi yase-Asiriya. That's good. Bazama bahluleka. Yeah. Uma uqala ku-chapter 7 mase bezamile basebenza umbimbi Yeah. lokuyomhlanganyela. Yes. Ngoba kusho ukuthi uma umuntu eza nga-1-1 babona abayitholi chance. Yeah. Glory to Jesus. Manje lithi izwi laNkulunkulu benza umbimbi. Oh Lord. Besebenza-ke lo mbimbi kwase kuba khona oyotshela inkosi yakwaJuda Yeah. ukuthi lalela bayasondela Hey. bazohlasela. Sebehlangene, kuhlangene uIsrayeli wahlangana ne-Asiriya bazokulwa noJuda. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wakhuluma kuprofethi Yeah. u-Isaiah wathi thatha indodana yakho uhambe uhlangabeze u-Ahazi, Yeah. bese uyamtshela ukuthi akangabi ngavalo, Amen. akangayikhathazi Yes. ngalamahebuhemu. Hallelujah. Ngoba akuyi kwenzeka, Amen. akuyi kuba, akusho u-Isaiah kodwa kusho uJehova. Sabathi uthi le nhlaselo angeke yama. My God. Yeah. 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 Bazalwane, Yeah. kuthiwa watatazela inkosi yakwaJuda mayizwa ukuthi sebehlangene Yeah. yangenwa uvalo. Yeah. Wase wathi uJehova esezulwini wabona ukuthi uyatatazela, wabona ukuthi into ezodala inkinga yilokhu ukutatazela kwakhe. Wayesethumela umprofethi wathi hamba ukhulume naye Yes. umtshele ukuthi mina Jehova ngithi angeke kuze kwenzeke, kusho mina omdala kuney'khathi zonke. My God. Awuseqedile. My God. Bakhona abaplothayo, Yeah. Against it. bakhona abantu baplana ngekho manje.
eGibhithe endlini yokuphila nginguJehova owaveza isifo ehlane nginguJehova owaveza amanzi ehlane Oh my God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Bese ngifuna igroup yesibili abathi ngiyayizwa impi iyanyakaza sengize mnovalo ngizwa ngesaba thina lahlobo namu Jesu ngoba izimpi namu Jesu lolana kahle namu Jesu ngaphezulu kwakho konke hayi inkosi yenkosululo hayi inkosi namandla namu mdala kunezikhathi zonke nabi ayilutho uma sewufike kuye. Hallelujah, hallelujah. Bathi ngiyayizwa inkosi yakwaJuda ithi amacebo enu lalelana ngeke aphumelele into ezokwenza kaphumelele ukuthi uJehova uNkulunkulu ungakithi kunathi. Glory to Jesus. Unathi uNkulunkulu. Hallelujah. Unathi uNkulunkulu. Thina esizothatha uJesu asiphakamise izandla sisho nomkhuleko Nkosi Jesu namhlanje